Nani kuphi ngithola uGayi online. Okay, sikhulume-ke noGayi, si-exchange amanamba noGayi. Okay, ya lapho ngihlala kwaMlungu eJardini. Okay, njalo siyafonelana noGayi, useyazi uGayi i-lunch yami. Kodwa nge-tea time wayengajwayele ukungifonela nge-tea time, but nje i-lunch yami mase ngiphumile. Efona uGayi, uma ngithi efona. Thina-ke abantu besifazane ayikho into esiyithanda njengokufonelwa isikhathi eside, sixoxe. Ayi bese siyaplana ukuthi okay. Bese ngiba nalento yokuthi uGayi uhlala eGoli, mina ngiseThekwini. Bese ngiba nalento yokuthi angeke ngiye eGoli mina. It's not ukuthi angilazi eGoli, ngake ngahlala kulona kudala, but yes kwakudala. Kodwa ngangingafuni ukuthi ngiye kumuntu endaweni engingayazi naye angikaze sihlangane naye. Siplane ukuthi hhayi uGayi uzoza ngala eThekwini. Okay, lapho ngihlala ney'ngane zami. So ngingafuni ukuthi eze la kuhlala khona iy'ngane zami bese siyaplana ukuthi hhayi kulungile-ke sobhukha i-weekend sihlale nje, yabo. Ahambe ngoMsombuluko nami ngisuke lapho ngiye kaMlungu, yabo. Hhayi kube mnandi sixoxe noGayi. Kushuthi mina bese ngiyabona ukuthi phela ukufika kukaGayi la kumele afike ngimuhle. Yes, ukubhukha vele imali izoqhamuka kuyena ukuthi ebhukhe, yabo. But ngeke phela bese ebhukha, yabo, enze yonke into. Yimi lowaya ngibuka ukuthi angekho right. Kufanele efike phela uGayi ngimuhle, ngenze ikhanda, nginey'mpahla ezinhle. Nje phela uku-impressa, niyazi bantu besifazane siya-impressa thina. Ngabe awuyena umuntu wesifazane uma unga-impress, hhayi. Bese ngivele ngishintshe isitori ngithi yazi sekushoniwe ekhaya kule weekend, manje anginayo imali kumele ukuthi ngiye ekhaya. Hhayi kube ukuthi-ke siyashintsha-ke ukuthi hhayi kuzoma kancane ukuza kwakhe ngala eThekwini. Hhayi tukutuku kufihlwe umfihlo mbumbulu ekhaya. Hhayi uphele umfihlo ngibuye ngize emsebenzini. Okay, siqale-ke siplane-ke manje. Athi uGayi yazi ukuthini mathandana wami, ngicela ukuthi uze ngala eGoli, yabo. Hhayi nami ngibe nalokho ukumthemba nje uGayi. Yimi lowaya. Hhayi futhi uGayi singayikhulumi ukuthi sikhuluma ukuthi athi uGayi ngizothi mase ngithenge ithikithi ku-right ukuthi ngigibele ibhasi kunoma ngigibele i-taxi. Okay, ku-right-ke lokho. Sixoxe nje yonke into noGayi, masifona nje sikhuluma yonke into. Hhayi kube ukuthi ngihambe ngiyothenga ithikithi. Kuhambe kusasele 2 weeks ukuthi kufike i-date yokuthi lapho ngiyaplana ukuthi uMlungu ngizothini kuMlungu. Hhayi kusondele iy'nsuku ngimtshele uMlungu, kushuthi kwakukhona usisi ayinaye emsebenzini. Efika kabili ngeviki bese ngithi mina ngicela ukuthi lolu suku lolu lwami ulushintshe. ULwesihlanu ngizobe ngingekho ngiyandiza. So wena ngicela ungene ngoLwesihlanu. NgoLwesihlanu lo engizobe ngingekho ngalo lolu suku lwakho lolu ngizolikhava mina. Hhayi avuma ugesi singamantombazane phela siyakhavana, yabo. Hhayi avuma ugeli. Yeyi ngiphume eJardini ngiye endlini emqashweni wami ngiyokwenza ikhanda nje ngibe right nje ngibuye ngoLwesithathu ekuseni. Phela ngoLwesihlanu angithi ziyaduma ngiyahamba. Kahle kahle la emsebenzini kumele ngigcine ngoLwesine ngoba ngoLwesihlanu ekuseni kumele ngigibele. Okay, bathi-ke ngihambe ngoLwesibili ngiyoluka ngibuye ekuseni, ngoLwesithathu ngisebenze ngazi ukuthi nje ngoLwesine ngiyagcina. Hayi ngiyakuchazela excitement. Ngiyakutshela yimi lowaya. NgoLwesithathu ingene imeseji kuGayi. Athi uGayi sithandwa sami, njengoba ngangikutshelile ukuthi ngala kunodadewethu oshadile ngala eGoli. So ifemeli yami izosuka emakhaya iye laphaya kadadewethu. Shuthi kunomsebenzi la kushadile khona izosishaya. Kathi ifemeli yakhe izosuka iye khona. So manje ubaba wakhe nabanye bazobe belele la endlini yakhe uGayi. Kushuthi ngezinye iy'ndlela
angeke ngiseze. Futhi yazi ukuthi ethi meyisho lento uGayi ngivele ngibothi yabo le, hhayi ngiyavinjwa-ke la ukuthi ngingabe ngisaya. Angasho futhi ukuthi hhayi sokubuye kube njani njani njani, cha. Athi nje hhayi kube ukuthi-ke hhayi iyama leyo. Lapho mina ngahlikiza ngenza amakhanda, yabona nje ngiyilungiselele. Ngiyachazela. Asho ukuthi kuGayi hhayi khululeka-ke imali yakho leyo othenge ngayo ithikithi ngizokufakela ngoLwesihlanu imali yalo. Kuze kube yimanje uGayi usayifaka imali yethikithi le engathenga ngayo. Vele lalizothengwa yimina ngihamba, but ngeke ngizofike ngiyithole ngale kuyena. Ngiphinde futhi uma sengibuya ngibuyiswe uyena. Kodwa-ke nganginakho lokhu ukuthi ngeke ngize ngihambe nemali ekalekile, what if angiyitholi? But inkulumo yami naye yayithe, uzoza mina ngizobe sengiyakhokhela le mali ogibele ngayo, then uma usubuya futhi kuzoba yimina, yabo. Namanje uGayi usayifaka leyo mali. Okay, emva kwalokho ayiba ngisaba khona i-conversation yami noGayi. Okay, kwaba buhlungu cause phela ngase angiyazi leya nto ukuthi umthanda kanjani umuntu ongamazi, but kwase kukhona lokho. Kwase kukhona lokho nje ukuthi hhayi sengiyasha ngiyaphola ngomfana. But at the same time sengiyacabanga manje ukuthi vele kwaku-wrong ukuthi ngiye kumuntu engingamazi, yabo, sihlangane naye online. Okwesibili ngiye endaweni engingayazi. What if ngangizobuya lapho, yabo? Nginakho lokhu ukuthi okay kwaba buhlungu but ngenzeka ukuthi uNkulunkulu wayangi-protect-a lapha nalaphaya, yabo. So nje bafethu, qaphelani, beware.